Sihlale ke kuyintokozo ukuthi sithi mawusuqala unyaka sibe nendlela yokuqala kodwa sesithe siqala sabona segadla nasi isimo semvula yonke iKwaZulu-Natal siyezwa ke nalabo baka weather services banakho lokusixwayisa ukuthi ayibo engathi kuyaqala kuyonakala endaweni eningi siyazi ukuthi ke izibhedlela eziningi namaklinika amaningi imigwaqo okuyiyona esisizayo ukuthi abantu befinyelele kwesinye isikhathi so ke ngabe sekukhona nesikubonayo kwenzeka njengoba sithola kune weather ethi ayifane nale esiyibonayo njengamanje. Ntokozo asiqale unyaka ngokuthi sibonge nje kumdala ukuthi sisaphila. Uma sikhumbula the history it's now history ukuthi we started COVID in 2020 we have had floods before we've had all the other things but we are still standing. Absolutely. Akukona ukuthi ngoba sihlakaniphile but also sibonge the healthcare workers that have been sacrificing themselves to make sure that they serve the people of our province. And we also welcome laba abafikayo, the interns in particular, into the service. Absolutely. Deliberately, I'm using the word service, not the profession. Okay. Because this is a service, it's not only a profession. Absolutely. Kodwa ke ukuya kule oyiphathayo maphisa okwethu kubalekile ukuthi njengamanje izibhedlela zethu sasebenza kahle. Okay. Kodwa okusihluphayo ukuthi kwezinye indawo siyabona ukuthi imigwaqo siqala ukungasebenzi kahle. Okay. So the access to ibhedlela nama clinic isiqala ukuthinteka. Ibhedlela zona yes they are ready. The problem with the access ukuthi i-access yama patient uqobo lwawo nabasebenzi. So singathinteka ke lapho. Asikezwa ukuthi amanzi aseqala ukuthinteka uzokhumbula ukuthi in other instances ebethinteka. Ikhona futhi ireport esiyitholile ethi kungenzeka kube nezikhukhula. In fact we expected ukuthi ngabe siqale izolo according to the reports. We've not seen much happening but we then want to say to abantu bonke one abasebenzi abazinakekele beya noma bebuya emsebenzini. Two abantu abahlala eduze what we call ama flood lines. Uma bekwazi abasuke kulezo indawo. Absolutely. Of course assisted by the government. The government has done a lot to try and assist abanye bagcine emahall yenza konke ngahle kwenze but it's also trying to build houses far away from the dangerous areas. So siyacela ukuthi uma singaqala lo nyaka as the community of KwaZulu-Natal sibambisane no government in all aspects including health. By the way okunye lokho kusho ukuthi ukuyinakekela nje uma singaqala thina siyinakekele. You will remember I've said health does not start in a health facility. It starts within you and how you then behave and how the people around you behave and how you treat and they treat you. So all those things fanele sizibuke from the beginning. Hayi lama resolution akho maphisa ukuthi ngizoba nemali ugcina ungenalo. Absolutely. Siyazi ke ukuthi ke njengoba sesishilo ukuthi phela abantu ke sebeyaqala manje babuyela endaweni ezihlukahlukene abanye babuyela emsebenzini kunezindlela eziningi engihamba. Ungathini umlayezo nje ongasala usuhlanganisa ukuthi nayi weather engathi ayinhle siyasenibuyela emuva abanye bakhukhula babheke egolo siyabonga oMarathon next bahamba but ke marake sebehamba ungathini umlayezo eJordan? Maphisa asiqale sithi probably khona benza ama decisions are wrong December. Bayithatha le mali ebebithi bayibekele izingane bayidla. Abanye bayithatha le mali angeke ngithi bayiphuza bayisebenzisa. Absolutely. For other reasons other than what they had planned. Yes. But I think it's important ukuthi mhlamba siuqale lo nyaka and teach ourselves to plan for our lives. Kodwa uma ngabe sinabantu that we are responsible for ingane in particular and family, let's plan for them. That's one part. The second part let's forget that we've made mistakes last year. Because that in itself is oshuguti uswama ne package ufuna uqala unyaka omusha uthi angifuna uqala kabusha but you're carrying a package that is really holding you backward. So asibone ukuthi how do we go forward and put ngeke uthi you will forget the problems of the past but put them aside. Because at the end of the day that frees you and you then are able to think and focus on other things. Absolutely. But kuma healthcare workers while swabonga for what they've done, can they dedicate themselves even more now? Because at the end of the day abantu esibasevayo
they've got these rights. Abanye babo, unfortunately, even forget that they've got a responsibility. So siyacela ukuthi bakufunde bakubekezelele. Unfortunately, healthcare workers end up being teachers, psychologists, nurses, doctors and everything. Kodwa ke siyacela ukuthi wonke umuntu in the province and outside asike siyiplan impilo yethu ungayiplani based on what you think you are going to get. You plan on what you have. Uma ngabe uhola 5 rand, plana ngo5 rand, musuplana ngo10 rand uzoboleka. Absolutely. Kunesihloko ke esike sathi ukunyusa nje imoya kubantu ngoNew Year ngoba nanihambele lapha ya iDindale former iDindale Hospital iHeligwala Hospital nalapho kwavela khona ukuthi ke ziningi izingane ezaliwe ngoNew Year kodwa kulezo izingane eziningi kube khona ezinye ezina 15 zombili izingane umama 15 years nobaba 15 years kwase kususa komsindo lokho emphakathini ngoba size kwabendaba sekulokhu besibuza kakhulu ukuthi engathi nathi mhlambe njalo sithiwe sibaphekezela lapho kodwa ke base besibuza thina ke kakhulu bayinini beniqhamuke nodaba ukuthi nithini ngale nazi izingane seyikhululwa zingaphansi kweminyaka ebekiwe mhlambe ukuthi kumele ngabe kuyakhululisana kuthini ke ukuphala komnyango lapho Mthembeni siqale sibonge kungqongqoshe ukuthi she continues to go and receive labantwana bakaKhismusi nabantwana bakaNew Year abaphe izipho nalabo abanye basuke sebebadadlana basuke beadmitiwe ngalezo ikhathi kufanele ngabayajabula ngazo sikubonge nje ukuthi she thinks of them and she therefore goes to visit them bese sibuya kule ukuthi umuna 15 usuba involved sexually kuhle ukuthi uqala ukukhumbula ukuthi ikhona into condom akhona ama contraceptives and all these things are free in our country so awukuqale ngakhona but uma ngabe umntwana una 15 eba involved sexually umbuzo uthi abazali bamfundiseni uma bekhona remember we've got a history as a country where there were disruptions of families but uma bekhona abazali what advice do they give to these children kodwa ke kubukuthi at 15 no 15 senengane your future is doomed the future of the life any producile is itself at stake that's a problem now sekufuneka thina ke sabazali sibadadlana siba support labantwana but siba educated that is why we emphasize into ethi we want the community to be involved in growing all of us as the society ukuze lezi zinto zingenzeki kodwa uma futhi kwenzeka a 15-year-old ithola ikhuleliswa umuntu ongaphezulu kuka 20 or 18 that is statutory rape and leyo nto leyo isho ukuthi lo mntana ureshiwe you can find yourself enjoy the 5 minutes and find yourself in prison so siyafisa ukuthi bayibuke le nto abantu but it goes back to what I was saying how do we plan our lives kodwa ke siyazi ukuthi isikhathi futhi esuJanuary la abantu abaningi kusokubuyelwa nje kusho abantu babuyele ezikoleni kwasha kwacima abazali beyithole benesimo esikhulu sengcindezi kube nabantu abaningi abane depression ungathini mhlawumbe umlayezo wakho kubazali njengamanje abayithola benengcindezi asiqale maphisa kulaba abantwana ababebhala umatric in particular and all the other children that were writing exams including ngizothi children who are at universities zoqala ngibahlukanise kabili laba abafailile abafile bafailile let's accept that bengayazi ke le bafailile abafile and bafaile the exam in front of them abafailanga in life absolutely and therefore they should not take their lives because bafailile it means they could not satisfy the markers of their papers that's all that has happened so there is no need ukuthi bese umuntu ethi ngcono ngiyodla poison angizibulale and everything two abayeke ukuziqhathanisa nabanye angifani noMaphisa yabona uMaphisa ubukeke samhlana kodwa ngiyayibona mina izinkinga zakhe naye ngibuke yabona ukuthi hayi ngihle kunale ndoda so you don't need to compete with anybody but compete with yourself if you failile see how do you go back and redo your exam uphase but also if you are at matric and you are realizing ukuthi awupass that's why our country created ama-TVETs abazali nabo bayeke ukuthi awubuke uhlulwe uAgiza ingane singayiqhathanisa even if sizalwa ndawonye that in itself creates ingcindezi einganeni but bazali we also are saying uma ingane ke isiphasile and you had not planned very well
musu give up uthi la ikhaya sinalutho uwonge nalutho ingane ine future asinakekele future yengane. That's one part. The second part ithi umzali akakhohlwe ke ukuthi njobe ngenalutho yena bese kuba ngathi izwe nalo selimile. Go to other people and see ukuthi can we get anything. Even if you go to some institutions and ask ukuthi ingane yakho bayithathe, they give you loans, they give you bursaries. Let's do that. Okay. Godwa, let's not put ourselves into any depression simply because failure is a step towards success. Once you fail to fail, it means you are dying in the process. So ilezo zinto. Uma sewusho udokotela ke die to die and fail to fail. Awuvela ubone nawo ukuthi ngiyahajwa ke manje. Yakusendani kodwa ngizwile konke uthini. Ngiyakuzwa. Ithi into ke la HOD sike safaka la ku Facebook page yethu ukuthi hey uCovid nazi ibalo sezithi ama stats bangena abantu bathi abantu inganekwane hayi anisiyeke ngalento yenu le fake yenu engathi abasayithatha serious into kaCovid abantu kanti siyezwa kuthiwa eChina engasebenzi bavala ngisho ama flights azophuma nangenayo ngenxa ukuthi isimo ngathi sesiqala ukuba sibi. Kumele nisethuke la eSouth Africa naKwaZulu-Natal nanokuthi ke lokho ukuthi abantu abasayithathi ngempela serious into kaCovid ni worried ngakho noMnyango wezeMpilo. So worried maphisa ukuthi abayithathi serious into yeCovid abantu ikakhulukazi ukuthi they are not coming for vaccination. Some of us who have vaccinated, we do think imkhuhlane esike yasiphatha bekungenzeka ukuthi COVID ukuthi asiyanga nje kuyocheck. But because we had vaccinated, we didn't have to be in hospital, in ICU, or even die. So siyacela ukuthi abantu abeze for vaccination. That's one. The second part is, yes, ikhona le virulent variant esikhona manje eChina ayikabibikho eSouth Africa. Okay, kuseza. There is Omicron. Remember there was Omicron. Yes. There is a different variant now which comes from Omicron. Nayo ke le bathi inganekwana abantu. Now bathi inganekwana because the symptoms awasaveli ngalendlela ayivela ngayo, but also isinganekwane ngoba kwabanye even if the symptoms come, they have vaccinated, so abasashoni, abasadinga ukadmit. So it's the very same attitude we adopted with HIV. You will remember HIV killed us. We got ARVs. Saqala sathi hayi ngizophila nayo ngigrand. Then saqala sangayi treatments at default, such that even today there is research of how do we manage HIV. It's the same thing. It's dynamic. It's a disease. It's a virus. So at the end of the day, we should be worried and we take care of ourselves. In one of the gatherings in Gite, uma sihlangene nje kanje, let's reconsider indaba yama mask. Ngoba kungenzeka ukuthi akusiyi COVID kanti XDR. The symptoms are not far different from each other. Then when ungabi ne COVID kodwa ube ne XDR, then you have to take treatment. Of course there is improvement in that. Ukuthi ngike ngodokotela bevele bejethi yabazo XDR awubasondezele doc. Konje ngikhuluma nawe maphisa ngixolise. Angithi there is TB which is normally TB ebasesifundeni. Yes. Enziwa ke ibacteria le tuberculosis. Yes. Now from there kuba khona iTB resistant. Okay. Kuba khona iMDR, kube khona iXDR. Lo XDR kile sithi it's extreme drug resistant. Isuke resistant to ama drugs. Ingako sithi uma on any treatment, even antibiotics, finish them. Okay. Now TB finish them. Okay. Wadle ngalendlela udokotela noma unesi akutshele ngayo. Ilezo inkinga ke lezi sikhulu. Ngiyathemba nijabule ke emakhaya basenaza ama levels ezinto lezi. Mangifuni benishiye nje ningazi nje kusale kanjalo. Asiphuthume lapha ku Facebook page department at KwaZulu-Natal Department of Health. Ungenile ubongani Phakamani Mhlungu. Uthi ngisefrayedi enhloshane ngisacela ukubuza ukuthi ngabe uMnyango uyakwazi yini ukuhambela abantu abadala emakhaya. Mina nginomuntu omdala ona 96 years akusahambeki entakaboni uma eke wahamba uphathwa iphika. Okunye ke odokotela sisacela asifakele nabo uma bevula uhlelo lokuhambela izindawo uma ufuna bahambele abantu abadala. Uluphi uhlelo okumele silwenze ukuze kube babe khona na kwi database ukuze nizokwazi ukuthi ke endaweni zabantu
abangake kumele nibavakashele unalento ukuthi nje ikhona nohlelo nalo lokuhambela abantu abadala bese kuba nonhlakanipho Nhlaka Mdluli lokho ke useyi top commenter yethu ku Facebook page uthi akasali ubenga siba ungena nje abengene egabavula siyakujabulela ke ngoba isikhathi esiningi uyabeka izinto ezinye uzizwe ukuthi hayi cha usiyancoma lama ekade bekile waphenduleka uyasho ke uthi ke uNhlakanipho Mdluli emakhana area mina ngidlulisa ukubonga kakhulu kwiNhloko yoMnyango wezeMpilo uDkt Tshabalala noMEC uNomagugu Simelane ngihlezi ngibhala kulolu hlelo ngesicelo seklinikhi yasemakhana impendulo ziyamgculisa uthi ke izolomani ngakayakhi kodwa ke nezamnika impendulo sengathi ziyashibilika uyazizwa kahle mina ke ngisacela kumhlonisha uDkt Tshabalala kulonyaka ka2023 singene ngezindaba kulonyaka ka2023 singene ngezindaba ezingezinhle kahle ezokukhulelwa kweingane ezisencane 15 years ngicela uMnyango wengeze onompilo abayohambela nasezikoleni kufundiswa izingane kulokhuthi ke sekukhulelwa nabantu abancane kube nama NGOs nawazolekelela kulekelele nama NPOs ngicela nakuma war room eDepartment of Health lo muntu uhlelekile uyazazi wazi no war room yambona lensizwa kaMdluli uthi uyacela ke nakwi war room iwavakashele eziningi inkinga esibhekene nazo singumphakathi ezisuke zidinga uMnyango wezeMpilo kulonyaka 2023 sicela ukubona umehluko omkhulu eKZN wezeMpilo uyabonga ileyo ke emibili ongangithathela yona eJodi No siqale kubaba lo okuthiwa unephika. Yeah. Ngicela sithola ama details. Khona sizoya kuye. Okay. Kodwa sicela bavume manje ukuthi sizomthatha siyomcheck esibhedlela elani iphika. Okay. Asizukansarisha nje kuphela into ethi bakhona yini abantu abaye emakhaya. Kodwa sizofuna simthathe siyomcheck at a specific level. Kodwa ukufundisa kumphakathi we've got what we call ama CCG community caregivers. Ahambela amakhaya. We are establishing and strengthening lokesithi ama ward based outreach teams. Okay. Nawo futhi esifuna ukuthi ahambe aye emawodini ezibhedlela emawodini emphakathini. Absolutely. Ukuthi sistrengthenishe naloko. But also la kungekho khona ama clinic we establish ama points of care but also ama mobile clinic. So siyazama kuye emphakathini including by the way ukuthi kube khona odokotela abaqhashwayo baye emakliniki. So konke lokho izinto ezikhona. Le owesibila ibalayo athi asifake konke lokhu nama NGO na NPO kukhona konke lokho. Into esicela kakhulu is the partnership with the community. Okay. Don't wait ukuthi uzugule kakhulu kuyima uthi let me go and check. Absolutely. That is why Sitema Clinic we want to be preventive. It's actually in our mission. We want to be preventive. Yabona nje umusu neminyaka engeke ngisho ukuthi ungakanani medical manager wala ekhaya. Kodwa umuntu ongangaye nje isho ukuthi sekufuneka akayicheck nje prostate. Ngiyayibona iminyango ubunokubiza ngegama. Cha uvela kusho ngegama. Sithi iminyaka sengiyayibona hayi. Iyasondela. Yeah. No mina konakele la bengeza kwase iColgate yasala. Absolutely. So we are saying the community particularly nathi and be preventive in their approach, but also preventive not ngokuyo check kuphela ngokudla kahle ngok-exercise healthy lifestyle and then we access all these other services avele akhona. Inhloko yoMnyango ke lo Dkt Sandile Tshabalala hlelweni lakho KZNHealthChatDotGov lethelwa kahle kakhulu uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali lethela kwena uNtokozo Mfamaphisa bathi ngomaqeda usize yabona bangikhona lokhu usize uyabona kunje kumnandi kodwa manje bona ngathi kuhlaka kakhulu osisi angazi kwenzeka kanjani maqeda usize hayi ke lapho kodwa nje uyaliqeda yena usize lapha ku Facebook page ithi Ntokozo Maphisa SA Ntokozo Maphisa SA ikhona neyoMnyango wethu KwaZulu-Natal Department of Health ilapho ke sixoxa khona indaba eziningi ezisuke seyidlulele kulolu hlelo ngejubane elikhulu ngiyazi ke usilethele ivakashi eziningana inyanga ke le la sisuke sibuka khona iSkin Cancer Awareness Month iSkin Cancer Awareness Month ingakho ke silethe idermatologist abona amagama amakhulu ke lawo dermatologist uDkt Mamello Ntsele ngisho kahle manje Mamello ngisho kahle ngiyabona cishe bengilokhu ngithi umemela wememela Ntsele memela manje ngiyaqela izibongo zawo 2 kanti hayi uMamello isikisuthu wabuwa
Ngiyabuka, Ayi, ngiyakhuluma. ngiyathetha. Ngiyathetha. Hayi ke no HOD unakho ukuthetha. Ngiyathetha. Oda sisho ukuthetha lokho. Ngiyathetha. No, mhlawumbe usithathe nje usondezele ukuthi inyanga le kaJanuary yaziwa njengenyanga yokuqwashisa ngomdlavuza wesikhumba. Mhlawumbe umuntu mangathi awusondezele ukuthi iyini lento yomdlavuza wesikhumba. Okay, ngithanda ukubingelela abalaleli ekhaya nabaphathi bethu. Ngibonga ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nomphakathi ngendaba yomdlavuza wesikhumba. Absolutely. Ngiqhamuka eKing Edward, ngudokotela wesikhumba khona. Siyayibona ama-patients afika sekulate isikhathi esiningi uthola ukuthi by the time efika usekufanele ayohlinzwa, kanti if kuukuthi siyabaqwashisa singakwazi ukubasiza before size sifike kuleso stage sokuthi bayohlinzwa ba-admitwe because it's costly actually to uMnyango. Now i-SunSmart month uJanuary is to make sure ukuthi abantu banolwazi ngokuthi okokuqala yini skin cancer, sidalwa yini, nanokuthi bangayivikela kanjani ukuthi bangayitholi skin cancer. Manje ke mawukuthi ke ufuna ukuyivikela, singayivikela kanjani ukuthi ke lo mdlavuza ungaze ugcine ngoba ngiyithanda uhlale sho uHOD ethi prevention is better than cure. So nathi sicela uqala ukuthi asiprevent. Okay. Firstly is to say ukuthi ngithanda ukuphawula ukuthi isikhumba it's actually the largest organ emzimbeni womuntu. Abantu are not aware of that. So another thing ukuthi isikhumba asifihlekile. Silaphandle. So kulula ukuthi umuntu abone makuukuthi kunoshintsho okumele kumphuthumise esibhedlela. Umdlavuza ujwayele ukufika ngendlela ezihlukahlukene, kuba isimila kwesinye isikhathi kuba ungathi utwayana mhlawumbe olungapholi or else kube ukuqubuka okungapholi. So kubalekile ukuthi umuntu abe aware ukuthi isikhumba sakhe sinjani, azokwazi futhi ukuthi agijimele komtholampilo if kuba khona ushintsho. Ukuyivikela ke now number 1 ilanga. That's why sithi SunSmart. Ilanga linobungozi kwisikhumba kakhulu if uyanaka abantu abakhanyayo kakhulu. Ngicela dokotela ungangishayi. Ngeke ngithi nje hold that thought. Uyibambe lapho uyikhumbula ukuthi ubusathe ilanga. Kunodade wethu lapha ya eRichards Bay Zanele. Emazethu semoyeni. Ngikhona mfowethu la idini. Ngiyabonga nami. Ngicela ukubuza uMthembeni Tshabalala ukuthi siyabona ngalanga semakhaya la saphela khona ukuthi uyawaletha ama-mobile clinic. Ukubuza ukuthi kulaba abakachronic bangakwazi ukuthi bangayi mhlawumbe ukuthi bayajibela ama-clinic aphilile. Abakwazi ukuthi ne-department ukuthi babe nelist yabantu abanechronic kuleyo ndawo and babanethele ukuthi mangabe mobile clinic ukuze besale sebeyithola khona lapha ya kwi-mobile. Ukuze bezosale sebeyithola kwi-mobile. Ukuze bazosala sebeyithola kwi-mobile. So kwi-mobile clinic iba nezinto esizazenza ngenyanga. Absolutely. Ungashayisani mhlawumbe uthola ama-date abeningi i-mobile clinic bangabe basakhona ukuthi bazigibelele manje emkhakheni basebenzisa imibhalo eseduzane. Ngikuzwa kahle mina izokuphendula inhloko emoyeni. Ngiyabonga. Ngicela ubambe lo mbuzo uno-CCMDD mangulalela. Uzobe usuphendula ke ngo-CCMDD kodwa ke ubusathi ilanga. Ilanga linobungozi kakhulu especially kubantu abakhanyayo ngokwesikhumba. And that is why uthola ukuthi abantu abampofu yibona abajwayele ukuba nomdlavuza kakhulu compared to abantu abangakhanyi ngesikhumba. Now it's important ukuthi abantu bayivikele kwilanga, especially ilanga lasemini between 10 to 3 ilona elishisa kakhulu. If you are aware ukuthi there's global warming, so ilanga lamanje linobungozi kakhulu ukudlula ilanga lakudala lashisa. 2 ukugqoka indlela umuntu agqoka ngayo ama long sleeves, isigqoko esithi wide brim. So uma uzoyelwandle for example kumele wenze show faka isigqoko ufake nedamu ukuthi nesingale emakhaya amadamu esiyaku uyabo amadamu wona la umuntu yakwi picnic anze show ukuthi uyayiprotecta ngendlela agqoka ngayo. I-sunscreen kakhulu ibalekile. I-sunscreen available ku government which is very good to everybody onenkinga yesikhumba. We provide i-sunscreen. Now into ebalekile nge-sunscreen ukuthi kumele umuntu ayigcobise kahle. Abantu abaningi bayigcoba only mabeqeda ukugeza begcoba bephume. Kumele umuntu ahambe nayo
ngayo because amandla e-sunscreen ayaphela after 2 to 3 hours. Oh. And by the time ephela yilesi sikhathi ilanga selishisa kakhulu. Okay. So qwashisa abantu ngendlela ye-sunscreen. The other things kukhona abantu who are at risk vele ukuthi basengcupheni ukuthi bathole umdlavuza. Ngikhuluma abantu abane condition albinism for example. Kukhona nabantu abazalwa benamabala thizeni siwabiza ngama-mole. Ama-mole. Ngicela uyibambe lapha ama-mole. Uyibambe hold it that. Kunosifiso lapho oshabeni engifisa nje ukuthi size ukuthi ukhala ngani. Wemafiso wani right? Hey Kitengu ujwani mrena? Ngikhona futhi njani? Si right mfethu na inhloko yoMnyango. Ngithi angibuze nami ngifuna Yes. Ngikuzela la ekuseni ukuthi lovuka uhambe ubone kunabantu abadala already sebeke ensimini balima. Mhlawumbe njengabantu abanenkani ubabamba kanjani bangayi laphana elayini ekuseni ilanga. Yeah. Naba basebenza lapha emasimini angalekelela kanjani umfowethu lo ufuna itoho lokuhamba lekelela abantu abadala laba baphumelela izalukwazi shuthi ke ngicanga ukuthi lento inokuthi bengayivikela kanjani ke kwayibona abasebenza elangeni. Yes, if uzokuphendula emoyeni kuDokotela mfowethu. Okay, ngiyabonga. Sharp mafiswana. Ngiye ngithi mangibuka mangihamba ngibona abantu begcobe into esiyibiza ngebovu. Yebo ke bengisaya lapho nje athi ibomvu lona ke. There's a research that was done by Professor Glover and she found ukuthi there is a level of protection. Okay. Kwibovu, so it is our traditional way of preventing. And ibomvu after 3 hours liyaphela njengalokho kunye waphela balishaya bona usuku lonke. Balishaya usuku lonke. So it does provide some protection. So I'm talking about abantu abanganayo access ye sunscreen for example. But as I said, sunscreen is available. So kubantu abane sensitivity yesikhumba we do provide. But besides lokho umuntu kumele azame ukuya kwizindawo ezishaded ethunzini wherever possible. So uzothola ukuthi ngesikhathi bethatha ibreak bawuhlala phansi kwesihlahla it makes a difference. So sengiyayibona lento lekusho ukuthi mhlawumbe bathatha iadvice yakho khona abashanyela imigaqo la ubani uzenzeleni ngabantu bahlala behleli phansi kwesihlahla la abantu isikhathi esiningi mangidlula nje sengiyabona ukuthi bayiprotecta baklalela kahle bakuzwisisa absolutely ube sakhala ngabadala ukuthi ke nabadala ikona lento yokuthi ke ababone bephuma emasimini ikakhulu labantu abasebenza endaweni ezisemnyango ungathini ukubona kakhulu ukuthi bafake igqoko ama white brim hats nama white brim hats sinawo kwa dermatology kulaba abantu aba at risk we usually provide lawo ma hats so that abantu babe ne example ukuthi masithi I hat sometimes even ikepisi sithi bayifake indwangu emaceleni ayikho that white so that bazokwazi ukuthola iprotection. So is to just educate abantu as we said ukuthi prevention is the key to this thing. Kunabafowethu kunodadewethu laba abantu abaphila ngebala elimhlophe lokuthiwa albinism. Yini ke okumele bayenze ukuze nabo behlale bevilelekile ngoba bona ngathi ngizwe ngathi uthi mawunesikhumba esikhanyayo uba at risk kakhulu. So from the time ingane izalwa in a condition albinism baye bathunyelwe kuthina so that we start with education. Si support umama simazisa ukuthi how will they take care of isikhumba sengane. We start sunscreen kubona from the age of 6 months and we educate them, we provide the sunscreen to them throughout. But the most important thing kumele beze for ama visits. We usually see them at clinic every 4 to 6 months ukuzohlola isikhumba. Why sihlola isikhumba? It's because sifuna ubona if kunoshintsho kusa early. Nomuntu angayihlola ekhaya self examination. Umuntu ayibheke ukuthi sekukhona okusha ebekade kungekho. If umuntu unesilonda for example esingapholi it's a problem. Any chronic ulcer iyakwazi nayo ukuyiphendula igcine siba umdlavuza. So umuntu kumele abe aware uma unebala elishwa ubungalazi. And kakhulu ukuthina abantu abamnyama kukhona icancer esibiza umelanoma ayijwayelekile ukuthi abelungu kuthina abantu bamnyama but kuthina abantu abamnyama iba phansi konyawo. So uthola ukuthi umuntu akekho aware sibiza ngeacral melanoma. So if kukhona into eshintshayo phansi konyawo awazi. So it's just to be aware ukwazi ukuyiself assess sheshe ufike makhona ushintsho. Yiko ngeke ngikhulume nalezi yabo nami ngizama ukujima manje balethe umkhaba ungafihli ezinye indawo ungabusayibona bese ungabusakwazi ukubona ukuthi isikhumba akusafani yabo abantu abajima umkhaba uhlala uyibona zonke indawo kumele usho njalo Dokotela
kusho mina. So kakhulu kulaba abanama-mole sesithi abathatha iy'thombe. Manje sesinamafoni akwazi ukuthatha iy'thombe. Absolutely. Thatha isithombe so that you are aware 6 months from now uyacompare image to image ukuthi hayi. Ngakuyonakala manje. Kuyonakala. Absolutely. No, khona ke enye into esingajwayela ukuzwa ngayo leyo ukuthi ke sizwe ngoba kunale ngozi enhlekelele bekenzeke eGoli kwasha abantu abaningana and then kwase kuthiwa ke sekushoda ikhumba ekunikelwa ngazo kanti kade uchaza nje ngabantu isikhumba yona ndawo egcwe kuyona enkulu emzimbeni basho ukuthi sekuze kushoda zona ithini leyo nto kuyanikelwa ngezikhumba mina bengazi igazi kuphela ukuthi uyanikela ngegazi bengazi ukuthi nanesikhumba uyanikela ngaso uma ushonile nje echodi uhambe uyosho ukuthi hayi niyothatha isikhumba sami ke ninikele emphakathini nambe ngifuna ukuthi nginikele mawuthi kuyanikelwa ngempela kodwa usibeke isithombe ukuthi ihamba kanjani ke lapho. Okay, ngiyabonga kuyanikelwa ngesikhumba so indaba yamadona is either you donate organ which is isicubu ngaphakathi or even isikhumba or ama-cornea, the eyes. So kuyanikelwa ngesikhumba ngoba ngishilo ukuthi isikhumba is the largest organ. So and isikhumba another thing siyakwazi ukustretch. So they have ama-plastic surgeons anendlela akwazi ukustretch isikhumba ngakhona. So abantu abashile, abantu ababe nama-avulsions injuries, thola ukuthi benengozi yemoto kwasuka kakhulu kuyanikelwa ngesikhumba. So kubalekile ndisibonile manje kulobungozi obufikile eBoksburg ukuthi abantu bashile kwasuka isikhumba. Now ukuze baphole umsebenzi wesikhumba uma kunikelwa isikhumba is to give a natural plaster. Because kahle kahle isikhumba si protector ama-insides omuntu from external damage. So now isikhumba is the best natural plaster. And kunikelwa kanjani umuntu uyasayina. Usayina usaphila futhi usasemqondweni okusayina ubona ukuthi this is what you want. Awusayini kuphela uwazisa umndeni wakho because phela ngesikhathi usushonile angibeke HOD kodwa ngoba umuntu uphezali wami nje uhlala right ngizonikela ngesikhumba makuthi kumele wenze sure ukuthi uyawazisa umndeni wakho ukuthi this is your wish. And uyibhala phansi kukhona nama bracelet abakhona kubantu abangamadona so that if anything should happen to them isikhumba sabo sizokwazi ukuthatha. Isikhumba sifani ke nama-organ kumele athathwe same time. Isikhumba usually a few days later you can still harvest leso sikhumba. And akuthathwa endaweni ezokwenza ukuthi umuntu kulesikhathi mhlambe sesiyombona bese kuthiwa nje xexebulile kuthathwa mhlambe emhlane indawo ezicashile hlonipha umuntu lo ngase. Absolutely. Cha bese nami ngisazwa lapho ukuthi maye vele kuhlehlebule nje wona imvuma ehlinzwa noma kuthathwa kahle endaweni ezicashile umuntu noma eseyo ebiko kube nesizotha hayi cha sengiyajabula senginganikela impela bese ngibuka lento ukuthi ngisengiyoba sekuqinile nje lapha kumhlophe yonke into sesingasekho isikhumba kodwa ke uyangibeka esithombeni mhlawumbe umlayezo wenu ogcina besikhathi asikho ngakuthina basebaningi efuna sixoxe nawo uthini umlayezo wenu nje enukhiphayo kulesikhathi samanje ukwenza sure ukuthi you protect yourself ngendlela ogqoka ngayo ngokusebenzisa sunscreen nokuthi uma kunoshintsho kusikhumba sakho uyashesha uyaphuthuma uya kumtholampilo sikhona we are here to serve. Absolutely. Thank you very much. Esashintsha ke HOD ngicela uphendule nombuzo abawubuzile kuwena inombolo yethu 0767047493 yona nombolo ngempela okwazi ukuthi ungene ngayo uyibuzele insizwa le ebingenile yakubuza umbuzo HOD ngicela uyilekelele ngosisi MDD kahle kahle. Absolutely. Kodwa ke baphisa into ithi ikhona iprogram esinayo vele ethi emisi useze wagcina ethi ikhemisi eduze kwakho. Inhloso yayo ukuthi kwenzeke exactly lento ayishoyo sisi ukuthi amaphilisi ahanjiswe kubantu. Siyaprefer ke kodwa ukuthi amaphilisi siwahambise endaweni la umuntu ekuzothi uma ngabe imgejile iclinic akwazi ukuya njengehholo eliseduzana njenge-office ka councillor noma i-office sonto namasonto i-office lenduna i-office lenkosi abanye baphinde baweke kuleyo process. Kodwa okubalekayo ukuthi sifise ukuthi umuntu azi ukuthi imaphi amaphilisi awadlayo angalindi ukuthi kuze kuthi kuyoze kubuye iclinic kuyimaye ufuna amaphilisi akaye kulama areas kodwa aregister kulabo nurse uma ukuthi the best method ile ye-mobile yebo ingenzeka nayo. 3 minutes ona umfokalanga insizwa ke lesuka lapha ehead office ezositshela ukuthi ubani yenzani la emnyangweni wemfokalanga ubani wakabani wenzani la emnyangweni.
Angibingelele abalaleli nenhloko yoMnyango nawo umfoka amaphisa. Igama Londa Langa. Absolutely. Ngibamba lomqondisi kuzifo lezi ezimbelesele ekuthiwa non-communicable diseases. Absolutely. No clinical nebamba futhi la clinical support services. Absolutely. Ayi insizwa ke leni uyayibona ukuthi imkhantela ibamba bambile lapha na endaweni eziningi. Ngiyazi ukuthi ngaphansi kohlelo futhi obambe kulo kunalolu hlelo futhi lokudila ikakhulukazi nabasebenzi kanye nokuthinta nje abantu abakhubazekile emnyangweni. Nokuuhlelo ke lelo engazi ukuthi ngaphansi kwalo sike sathola abanye enanikadeni baqashile ngaphansi kwalo uhlelo labantu abakhubazekile benakho ukuba nembono bebefisa ukucaciseleka ngayo kwi department njengakho nje ukuthi ke ukhona abakuvezile into ethinta ukuthi engathi nabathatha ngaphansi kweprogram ethile emnyangweni wezeMpilo nabafaka bathi masebengenile ngaphakathi kwaba khona ukuthi ke mawususebenza ngaphathi uthola uphezulu number bese kuba neholo elithile ukuthi mawulihola uphuceke igrant leyo sokuyihola manje ke engathi ithema isinqamuka futhi le eyokuthi bayasebenza kwase kuvela ukuthi abasakwazi ukubuyela kwi-grant yabo njalo kwi-pension yabo le abayiholayo ngoba kunale phezulu ebabamba ubahole but mhlambe wena njengomuntu ongaphansi kwaloluhlelo ungakusithatha usibeke esithombeni ukuthi yini loluhlelo abakhuluma ngalo ihlelo lunilele nalo lokuqashwa kwabantu abakhubazekile yini lesikusiyenza ukuthi kuphinde kunqamuke futhi mawukuyanqamuka kwenzakalani ngaphansi kwaloluhlelo ngoba siyafisa ukuthi bacaciseleke nabo ukuthi kwenzakalani emnyangweni ngaphansi kwaloluhlelo. Asibonge maphisa mhlawumbe umuntu akaqale asho ukuthi indaba yabantu abakhubazekile kwathi ungqongqoshe wethu uNomagugu eminyakeni emibili edlule kwakunohlelo usiyahlola beqa imhosha lapha eMlazi nasendaweni zonke kwathola ukuthi mengabe ngene emakhaya khona abantu abakhubazekile othola ukuthi bahleze emakhaya banazo insiza njengalo kuthiwa ama-assistive device ama-wheelchair nama-crutches so kwase kuba nombono ukuthi ake sibone ukuthi ngeke yini sabathola abantu abakhubazekile kube yibona esizokwazi ukuthi silande bona basize manje ke emnyangweni siqale ngohlelo ePWP abawu-99 abawu-61 yilabo ekuthiwa ama-community based rehab workers basebenza njengonompilo sababona ukuthi sizobafaka bonke omasipala senzele ukuthi mebengene ibona bakwazi ukuthatha inkinga zabantu abakhubazekile and lokho sekunyuse kakhulu umthamo wabantu kwi-department asebekwazi ukuthi bathole insiza ngoba angithi uyazi ukuthi bathi nothing about us without us labathi awukwazi ukuthi wenze umcabangelo umuntu okhubazekile so sathatha bese kuthi laba bese siba nabawu-39 nakulesi sibhedlela esikhona esibatshale kuzo zonke ibhedlela labo ke bakhubazekile ibona basikhandela ama-wheelchairs senzele ngoba kuyenzeka ukuthi i-wheelchair ngenxa yemigwaqo nangengaphatheki kahle besithole ukuthi isitulo mhlambe isibambo la ncamathela khona isondo bayakwazi ukuthi lapha bawakhande futhi abantu abakhubazekile abakhandela abantu abakhubazekile ama-wheelchair sathi ke mengabe sibaqala lolu hlelo siyabuka ukuthi ake sithinta usasa ke size kuona ukuthi umkhawulo uthini bengithi umkhawulo sho ngesizulu ngesilungu kuthiwa i-threshold sabheka ukuthi uma kule mali esizobanikeza yona stipend angithandi ukuyishe emoyeni stipend ngaze besikhombe ukuthi kanti uhola imali ukuthi wena absolutely so sasehlanganisa sasesibheka ukuthi uma bezothola i-stipend sabo sihlanganise nale mali yabo ye-grant uma kuwukuthi abayeqile i-threshold bayaqhubeka bayithola but ke kulabo esinabo sithumelile ke after sithole lo myalezo ukuthi ake sithumele kuzo zonke ibhedlela ke sithole ukuthi bangako ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi imali yabo inqamukile laba okuwukuthi mhlambe kwenze ngezimo ezithile uyazi ngabe umuntu umnikeza inkontileka abanye bafane bayidecide ukuthi sebeyaphuma manje kungenzeka ukuthi mhlambe laba baphumile babone mebe ngabe sebeya kasasa bethi bayobheka imali yabo yegrant ngoba nobuhixehiki kodwa sithi thina akuyona inkinga basengayeza emnyangweni ngoba sike sasebenzisana bese thina sikwazi ukubakhulumisana nosasa ukuthi cha phela ngokwe-threshold bakahle abakayeqi i-threshold i-threshold sengasiza nje nomphakathi wonke ukuthi i-threshold yomuntu o-disabled i-92,000 ngonyaka so okusho ukuthi kuyo yonke into ongabe uyayisebenza noba ngabe khona per annum so ungathi bengabe usuyidivide-ke bese uyabona laba bethu-ke bona ba-covered ngoba
i-threshold abafikile kuyona. And into esitholile futhi kaSASSA yokuthi even noma nishadile kune-threshold yenu nobabili menishadile futhi neyomuntu osingile. So uma kuwukuthi kuney'nkinga enjalo bangeza kuthina sikwazi ukuxhumana ngoba siyaxhumana nabasebenzi nabaphathi bakaSASSA ukuze uma ukuthi mhlambe kukhona abasebenzi bakhona athe umuntu mefika mathi mekuxhafa kwavela uphesali bese bethi hayi kanti umsebenzi nje ogangayo ofanele ayibhekisise lento ngoba umthetho obekiwe South Africa. No, ngiyajabula ngiyayithanda kaphe anami HOD ngoba sinawe la nami ngizoyicela. Ikhona insizwe yayicela lapha nithi ake nisinike nje uphe anami nisinike wonke bese siyibonela kunyaka ukuthi kanjani. Nami ngingajabula HOD ngifake nje khona la emoyeni ukuthi anisinike niphela uphe anami. Unishaye nje uphelele. Bese siyibonela yazi ngeke sinhluphe kube na strike. I-strike ngeke usibone uba sobe sesiphethe ngokwethu nathi sigudla nje siyoqeda unyaka. Cha ngiyajabula ke kodwa mhlambe ke umlayezo ongawudlulisa kubasebenzi bese ubapha nenamba mhlambe ke laba banazo lezi ingqinamba abantu babhekene nazo ukuthi yipi inamba banganithinta kuyona ukuze umuntu achazeleleke makuneke ngoba ngithi ngikulalele kahle ngathi ayikho inkinga enisayithole kubasebenzi ngoba phela lento siyithole nathi ku social media abantu ke ababhala ku social media kuyenzeka uthola ukuthi eyakangenza lento eJodi uthola ukuthi uthandana nomuntu yabona awukwazi ukumtshela ukuthi ngihola malini okokuqala okwesibili mhlawumbe awukwazi ukukhuluma naye ukhuleke ngamahola bese umtshela hey sinenkinga lapha eminyangweni asiholile kwashaya udlulisa ukukhalaza wena kulomuntu asiwena shone ku Facebook ayobhala kanti wena ubudila naye nje ngokuthi kuneyinkinga enibhekene nazo but angisho ukuthi kunjalo la sengisho ukuthi ke kukhona ozoba nayo inkinga anayo engizocela ukuthi mhlambe usidlulisele inombolo abanganithinta kuyona nomlayezo ongawudlulisa kubona kulesikhathi samanje ngenxa yesikhathi. Yebo, hayi ngithi mina nje uhlelo lulusizo kakhulu ngoba siyathola ukuthi abantu abakhubazekile sebeyakwazi ukuthi basizakale. Umuntu la uhlala khona uma kuwukuthi isibhedlela siseduzane nawe uyakwazi ukuthi uye bese uthi wheelchair yakhe ikwazi ukuthi ilungiseke. Ngokwenamba ke ye department ukhona inamba e033 395 2621 bangafonela yona uma kuwukuthi baneyinkinga noma baye esibhedlela esiseduzane bahambe bayobika la ekade bengene khona ba contract kodwa futhi siyabakhuthaza ke abantu bethu ukuthi basebenze ngokukhuthala ngoba abantu ababanikeza usizo lwezempilo bayidinga kakhulu yabo. Siyabonga kakhulu mfowethu ke ngiyathemba ukuthi bajabulile usashintsha esangena uNursing College wethu naye ezothi kusondezela ingqinamba nazo esizwile ukuthatha kusixoxisela ngazo kancane. Siyabonga kumfoka langa lapha lapha ehead office ekade ezosixoxisela ke ngeyingqinamba ebesikade siyibone lapha ku social media kunokukhala lapha kodwa kusekuchaze kahle kakhulu cha inkinga lezi abayithuka nabo beyibona ku social media kodwa ke ebengakabikwa kubona kodwa ke onazo inkinga dedelile number ukuthi ke ningeza khona lapha nizoyibika ebese beyakwazi ukudila naso njengamanje siya lapha eNursing College yabona ke icollege elikhulu kakhulu lele lapho ke nathi sabuya khona sahluleka khona hayi ngasho ukuthi nathi nami ngabuya khona ngahluleka khona kuhla ukuhluleka futhi mawusukuvuma icha ngahluleka yabona mina ngangishayela lento kwakuthiwa ianatomy isakhona ianatomy kuze ngibuyele isakhona iyona nto ke yangikhipha umoya eJodi manje yangishaya nganaba ngathi kuthiwa ngazi ithambo lonke leli uhlula ukuthi umunwe lo akusuthi umunwe eJodi kuthiwa leli ithambo leli igama lalo naleli negama lalo naleli cabanga kamathambo esazohamba ke ayikho indaba kaBones lapha ngoba phela mayefika umuntu elimelela eqakaleni awukwazi ukuthi it's a bone nekusho ukuthi yini leli iqakala leli hey ngamele ngabantu ngizogula ikhanda lapha kade esho nje nodokotela ethi kunaneskin naso lo skin naso uthi udlula kancane kuso sekukhona okungaphansi tissue obani hayi tissue leya lapha nelo enye tissue manje ke ngabona ukuthi lento ngeke isaluka sekimdala ngeke isaluka asikubingelele bese uyasitshela ubani wenzani eminyangweni. Ngiyabonga maphisa ndikelele kuMnyango kumphathi uMnyango wethu abalandeli balolu hlelo abalaleli nababukeli kanye nozakwethu abala kulendlu mina ngusindisiwe Mthembu principal wama college la KZN principal kade siyoba graduateisa ngonyaka odlule bese gqoka amajazi kakhona lawa besho nifuna njani wena ngikhethe nami ngicela green ngicela blue kuba mnandi impela bejabula abantu begraduate but ke
kukhona lokhu ke angazi ukungaqondi noma ukungazi engazi ukuthi ke kunohlobo olusha le cause senikhiphile esiba u3 years sasazi kuba u4 years ngiyazi uzokucacisa kodwa bese kuba khona ke ukukhala kulabo abaqeda ukungena kule kade yokugcina eminyaka emithathu ukuthi hey sesithema sithi yafika sangena impela sithenjise ukuthi hayi kuyoba kuhle konke but mase singaphakathi sesithola ukuthi ayikhona sekuba nane board exam ebhalwayo and le board exam kuba nezinyanga ezithile nje njengamanje bathi kuthiwa izobhalwa ngoMay manje abazi kusukela ngoJanuary kuya kuMay bazobehleli benzani kunalezo zinto nje but Mthembeni asondeze wena ukuze ubachazele kahle nanokuthi nisuke nivumelene ngani before umuntu afike ngoba phela kubalekile nalokho ukuthi nimtshela ukuthini umuntu engena nani nimtshelini ukuthi kuyoba nesikhathi la oyobusa uyobhala khona iboard exam kwasha kwacima awusondezeleke ukuthi ke ikhona le esekuthiwa ikhona bayibiza ngo G1 2020 basho njalo bathi uG1 group 1 ka 2020 okay now it makes sense bathi bayileyo group ke leyo banazo lezi ingqinamba bayibeka ukuthi iminyaka emithathu bangene be excited sekuno 3 months manje engazi ukuthi bazohlala ebelinda iboard exam ngoMay and futhi akucaci nabo noma bazoqasheka kodwa ngoba sihlele eceni kwa HOD vele nami mhlawumbe uzosho ukuthi uyabaqasha noma cha but ke asimfaki na ingcindezi awusibeke isithombeni okay angiqale lana Mr Maphisi ukusho ukuthi ngo2019 kwaba nenguquko enkulu kwa education nje under general lapho uMinister of Education of Higher Education and Training wamemezela ukuthi wonke ama programs offerishwayo la eSouth Africa asifanele alandele inqubomgomo yakwa higher education uthola ukuthi inesi ngaleso sikhathi yayingangenile kahle hle kuleyo nqubomgomo ngoba sasi thola iapproval ku nursing council kuphela so ngo2020 sasesiqala izinhlelo ezintsha kwa nursing osofanele sithole iaccreditation yakwa nursing council siphinde sithole yakwa council on higher education okusho ukuthi nathi sihlonzwe njengo higher education ikhona into abakhulume ngabo bathi usanki noma uyena nursing council loyo uSouth African Nursing Council sank yes cha mina futhi kwakusesemva kakhulu pages asingakafiki kuwo la absolutely so sasesiqala ke ama programs amasha kwaso iNursing Act yasiyashintsha Maphisa kuhle ukuthi nginike le background khona so understand i-change ngoba ba raise nama issues of ComServe kwase kuthi ngo2020 saqala ama programs amasha kwa nursing sesitrainer u-enrolled nursing assistant ENA akasekho EN sesitrainer u-general nurse o replace u-EN enrolled nurse sesitrainer u-professional nurse lo bevele u4 years so thina njenge college elumnyango si trainer kakhulu bedside nurse and bedside nurse kwatholakala ukuthi general nurse unurse uzoba generalist ama university wona kakhulu focus yawo professional nurse lo 4 years so thina sesitrainer u3 year nurse ozoba general nurse umephuma ongeseze ukuba staff nurse or enrolled nurse so in 2020 sase le group group 1 2020 sase sukuthatha for the first time and angisho ukuthi yayikhona kakhulu iexcitement in the country as a whole ukuthi siqala uhlelo olusha sesingene ngaphansi komnyango higher education and training and that's why kwakune hype laba ikhothayo ukuthi wonke umuntu wayijabulile siba welcome na this January kunabantu nezingane ezizongena eqala training sizohamba siyojabula nazo ngoba excitement zithathwe kuma 1000 and thousands sithatha only 200 nje mangakuhlebela kwakuhlatshwa inqwaba yezimbuzi nami ngize ngizothatha siyihlaba imbuzi Nkosi yami awuthole lo msebenzi zikhala izimbuzi kuthiwa shona khona uyobika yebo so iexcitement yayiphuma lapho ke kodwa mas addressa Maphisa ngisho ukuthi njengabasebenzi ba department sayazi inqubomgomo department kunama contract bangena kwi contract ne department eclear eshoyo ukuthi bazoqala itraining from uJanuary 2020 baqede ngo2022 December azange sisho ukuthi after December bese siyaniqasha iyasho ukuthi icontract it uma umnyango unayo imali nama funded post iyonqasha awubabuzele ngoba nayo inhloko la kodwa uma ingekho imali protection uma imali ingekho protector wakho uphezale noma ngathi uprotector wakho uphezale
Absolutely. So ilapho ke indaba Yes. ukuthi azange kube nama false Yes. promises sasibatshelile nje ukuthi cha basayini ukuthi mawungena futhi kahle kahle kumele ihlale icaciswa le manithola ithuba ukuthi masinithatha siyakutraina nje njengoba uya nase university ufika utrainwe university odayibisi kufunela umsebenzi ubusu uyafuna uyaphuma uyofuna umsebenzi ngiyacana ukuthi leyo icace kahle ke mhlawumbe ngathini ke message kulama groups lawa njengoba sekukhona lokudideka okuncane ukuthi uthi ukubabuyisa nje njengo principal phela. okunye futhi engifuna ukukusho ubeka lana maphisa ile ndaba ye licensure exam. Yes. Nayo introduce nalama changes Okay, amasha as nurses thina so nurse mhlawumbe nawe uyazi yobajika khona bese ngawabhala ama board exam besigcina ngeexam yase college kwabhalwa lana nzima wase college ngiyathemba bazothi ukuphasa manje angikholwa ayenzima la senabhala lanzima nase college ichaze kahle so ke sebezobhala lo licensure exam or professional entrance exam before ba register as nurses so laba baqede manje ngo December abaka register as general nurses until bebhala le exam aka nursing council ucouncil ayihlelele yona ukuthi ibe ngoMay bathi ke mina bengibuke ngathi banika isikhathi sokutadisha ke lo 3 months ufika ready for i-exam kunokuthi ube busy somewhere bese kuxinwa ukuba busy uyobhala ukho ready inika no council isikhathi sokuthi a check ama college onke South Africa amaningi wonke ama province ukuthi ngempela uSindi Mthembu ufunde lapho waqeda yini submit I document ya 3 years uthi ade lapho ebese beyichecka so from January to March ucouncil April uzobe checka lokho ukuthi labantu abazobhala ngoMay ibona indaba abafunde lapha right ngiyachemba ukuthi icacile emakhaya akekho ngathi manje unenkinga ngizocela in 2 minutes nje base kusela isikhathi sanyambose manje 5 minutes kuphela ngicela ngaleli minute lakhe lodwa kunalama post aphuma njalo lama fake ama post nakho ama nurses siyaqasha ama nurses siyaqasha kuthiwe yini enibaqashayo yini enibabizayo ningathini uqwashisa abantu emakhaya cha eyethu mase sikhiphile kuba yilezi ikhathi lezi sikhipha ngazo inakho futhi ongabona ngakho ngoba bagcina sebeyithola abanye bekhokhe nezimali ngenxa yokuba desperate befuna phela ukuba ama nurse. It's true and kusiphatha kabi ngempela ukubona kukhona labantu abahlale bephambukisa umphakathi ngalama advert eyethu advert isikhathi esiningi iphuma around July August la eKZN okay iba nezimpawu ze KZN Department of Health sibonile nale fake bese sebeyayifaka nazo phela washo ukuthi nezimpawu bayilanda zonke bayigaxe futhi and izophuma na ku website ye department and lapha egcineni yabhala I contact details kuzo inamba izoba 033 utshengisa ukuthi yase Pietermaritzburg and email address izobonisa ukuthi KZN.gov.za yes ithi KZNHealthChatDotGov.za ayike ngiyajabula kakhulu kuhlale kuyinto zokuthina sisazokulanda kahle ke uzosixoxela kahle ngegraduation ngoba ngabonke sasijabula kakhulu nami ngifaka ijazi lapha abantu bangihlonipha kabi bangibiza ngodokotela akusenani kodwa cha ake sishintshe ke sithole nangu nyamboza sisalapho dokotela ngiyazi ukuthi nakho phela bekhuluma ngento yokunyusa ama nurse lawa nokuthi niyawaqasha ni kwasha kwacima ithini into yeni manje ixoxa lephezulu maphisa indaba yama salaries ikhona I percentage ebekhona ebekufanele kunyuselwe wonke ama employees kahulumeni not only the nursing fraternity kodwa ke sihamba siguidwa ilawo ma rules that are given mostly to HR by the DPSA so ama increases abakhona amsana nalokho engifisa ukudlula kuko maphisa kancane ngalento yenursing ukuthi there is nursing by KZN College. There is nursing by universities. There is nursing by private hospitals. There is nursing by private institutions, private facilities. Afundisa nursing. Wonke produce ama nurse. And unfortunately, these nurses end up as frustrated because akukho guarantee ukuthi azoqashwa then they come to our hospitals or even our offices bethi sesitrainile nesiqashi ngani there is no obligation ku department ethi wa trainer nje usuqashiwe and again ushilo uDkt Mthembu uthi it depends on the availability of resources absolutely but eyokugcina ikhona leyo ukuthi ama nurse nodokotela simqashe
simfake enkandla esibhedlela. Absolutely. Ebesethi I've got my rights angisafuna ukusebenza la sengifuna ukushintsha. Yo. Iyasihlupha. Kodwa ke kufanele siyilungise. Uyilungisa ngelanga futhi ubaphuce nemali yakho ngoba ngiyakubona ngathi uzosho njalo manje. Absolutely. No sesilandeke insizwa lapha esidevelopayo ukuthi nasabasebenzi la eMnyangweni uMtaka Mthethwa Nyambose Mthembeni awusuka bathi ngithembile lensizwa le. Mthembeni Mvuka Nyambose. Ibona ke abasidevelopayo lapha mabekubona ngathi awucijile kahle. Uthi hayi khona ukushodala bekuphesha ngezinto bekuphesha. Kodwa ke namhlanje into esimlandele yona kakhulu sibonile ngathi kuphume iadvert lapha yaka EMS ukuthi ke engathi bazofuna othisha besikhashana noma ama temporal educators azobe elekelela lapha kwase kuba nokudida ke ngoba basithinta abantu basifonela ukuthi awu senu education inanifundini na seniyafundisa kodwa ngiyathemba ukuthi bayibona lento ukuthi nakho ukufundisa but now ne colleges nalo lize libe no principal but ke mhlawumbe awusibeke esithombeni ukuthi ke kwenzakalani ngalento yaka EMS isikhathi asekho ngathina uyigoqe nje ngokusheshsha ukuthi kwenzakalani ngento yaka EMS iadvert isho ukuthini itarget obani isizo obani. Asibonge babamaphisa bingelela naku head of department. I project le yokuqeqesha abasebenzi baka EMS abasebenzi abasebenzayo. Okay. Abangenazo izifundo ze-maths, okay, ne-physics, ne-life science kanye physics, yes, life science ne-maths, yes, yeah, zo 4. Yes. Kumphumela wokuthi nationally, okay, uphume inqubomgomo, okay, ethi kufuna kube ne-normalization ne-alignment ye-training yabasebenzi baka EMS. Okay. Ukuthi ifane. Oh yes. Into ebiyenzeka bebekhona bebetrain ama-universities like universities of technology. Yes. Kube khona abatrainwa i-private sector nabatrainwa ama-public colleges njengale yethu i-college ye-department. Yes. Now mayiqhamuka le nqubomgomo iyabathinta abasebenzi abakhona. Okay. Ukuthi kuze bakwazi ukuqeqesheka abaye phambili kufuna babe benazo lezi zifundo noma ngabe banawo umatric kodwa babe nazo lezi zifundo. Oh yeah. Now ke lokho kuumthwalo ke we-department ukuthi basize balekelele labasebenzi abakhona ukuthi abathole lezi zifundo ukuze bakwazi ukuqeqesheka abaye phambili. Absolutely. So ke i-advert ke lephumile izama uku-addressa ukuthi ke abasebenzi baqeqeshelwa emsebenzini bathole leyo matric ke sibiza nge-amended matric certificate ukuze baqhubeke nokuqeqeshwa. It's a special project for 6 months sidinga abothisha abazosilekelela kuloko othisha kodwa hayi abasebenzayo either ba retire noma abane unemployed. Okay. Abazosebenza ke behola ke ngokubala iholo labo ngokwe-hour for insuku ke sokhuluma nabo mase baqashile. Cha mina siyangicacela ibinakho ukudida ukuthi u-EMS kanjani futhi ngiyathanda ubuyayichaza ukuthi na ilaba vela sebengaphakathi esifuna ukuthi sithi kubathuthukisa futhi kuze bekwazi ukuthi bebe kuyi-level efanayo nabo bonke abantu. Ngiyakhumbula ukuthi kudala kwakukhona nje laba kuthiwa umshayeli we-ambulance othi mayifika nje afika ishayele i-ambulance akuthatha bese ishayela futhi manje ukuthi ngathi ke nina senifuna introduce into ethi singagcini ngokuba nje nelicense kuphela kodwa kube ukuthi siyasiza futhi masifika kwisimo. Absolutely. Ngiyathamba ukuthi ke uhlelo selicacile ukuthi ke luzoba uhlelo njani ke bazoyithola kuphi ke i-advert le mabedinga abantu. Ikhona i-advert ezibhedlela ze-department nakuma facilities onke department. Absolutely. Kumele ba-apply ke khona ama center awu2 kuphela. Okay. Kuse Matikulu Regional Training Center lengakonyoni nale eThekwini ke ngase King Dinizulu Hospital. Sine center ama center awu2 kuphela. Okay. Bazo Monday to Friday beqeqesha. Sizobasondezela futhi yona kwi-website yethu ye-department siphinde sibafakele na kwi-Facebook page yethu KwaZulu-Natal Department of Health. Nami ngibenzeleke umusa nje ngifake kweyami i-Facebook page. Injalo indaba. Ethi Intokozo Maphisa SA, Intokozo Maphisa SA ukuze bekwazi ukuyithola indaba. No, siyabonga kakhulu ukusicacisela lapho wabe kukhona nje ukudideka okukhulu inhloko yoMnyango. Nawe sikubonge nje inhloko yoMnyango ukuthi uyazama ukusidevelopa uyabona nje usuyadevelopa kusezokuba udriver kuphela kwi-ambulance sezokwazi nathi atrainer bene-maths abeno-science. Ngiyazisa ke lapha nami ukuthi izobe iphaseka noma le nto enzima nami eyangihlula le nto kodwa ke niyamphoqa nomuntu ukuthi egcine trainile ngoba zikhona izinkunzi zame no 55 lapha ezikhulile othi usazomqalisa imaths ne-science. Cha akuphoqwe umuntu. Yes. Ukodwa umuntu ofuna ukuqhubeka nokuqhubeka ngoba ukufunda ngokwendlela yaka EMS kwenza neholo libe ngconywana.
Absolutely. So ke ukuyena mengafuna ukuqhubeka nokufunda uzimisela amathuba ukuthi angakwazi ukuqeqesheka phambili abengcono. Akuqoqiwe laba sebebadala bakhona abanye abashoyo ukuthi hayi bona sebezo retire mhlawumbe uyothi eqeda ukufunda ebefuna be-retire manje akuqoqiwe ke uyazi into yokuretire kuneke yekho kodwa ke siqale ngalaba ke abangaphakathi kuqala. Absolutely. Cha ngenxa yesikhathi bakwethu asinike inhloko ukuthi sigoqele nje ngafuphi bakwethu isigoqele inhloko yoMnyango ebese ke siyakwazi sigoqa uhlelo. No asibonge Maphisa sewuqale kahle unyaka sawuqale RK Khan sifice ku clean RK Khan. Bebe clean. Sithamba ukuthi sofika ku clean futhi noma siphinde sibuye. Ngisho ukuthi cha ngithenga amehlo kamphathi lapha ngoba ubuya sibuke kabi ngafuna ushaya. Kodwa ke sibatshele namhlanje ekseni eHOD ukuthi yes. Sho nje kuhlale ku clean mangibuka. Nayo ke ilento yenza ukuthi sibancome nje bonke abasebenzi bethu sibaxele futhi ukuthi abayinikele baqhubeke but also the partnership with the government is very very important. Asibonge ukuthi singenile sibonge ukuthi sasebenza kodwa asiyiphathe kahle. I think it's more important ukuthi kulabo abafikayo the interns and the newly employed asingakufundi lokubi osekujwayelwe asebahlala kakhulu edepartmentini bese nathi street abantu engathi ilwane. The respect that we're supposed to give to abantu bakithi has to go every time. Uma ngabe ufuna ukusebenza kwa health sebenza ngalendlela ozofuna ukutreatwa ngayo uma na uzogula ile ebalulekile. Uyeyethi ke uMEC noma Gugu Simelane wocabanga umzali wakho njalo mawutreat umuntu esibhedlela ukuthi bengingakwenzani lokhu kumzali wami kulolu hlelo kwasivalelisa sithi kulungele ke banye.